Nina benkosi nina besilo nina bakamdlekombane kulo lonke lika Mthaniya kulo lonke lika Phunga nomageba ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi mlaba media nibingelela mina kumfowabo nkeshenkeshe umJJ vete bafazi bagangile ngonkinga simqale kabi kuba simqale ngenkomo stick ngunkunzi semathona imbongi semaximbeni abaningi bashiya endleleni bemile bekhamsile bethukulele enkodli baxakile phela bese ngifikile nezikhali zami sengilolile sengishipeni iphepha na ulimi lakwaZulu uZulu omkhulu ngangezulu ngingumZulu phaqa futhi ngiyashaqa amafindo obekufasiwe ngiyaqaqa sizokhuluma ke indaba enkulu ukuthi ke abaculi bamaskandi siyazi ukuthi isikhathi sabo ke lesi siyazi ukuthi yona genre enkulukazi eningizimu Afrika yona genre elalelwa kakhulu yona genre elandelwa kakhulu ngoba kulonyaka futhi sikulindele ukuthi mhlambe unyaka sikase siwuthole sikase sikwazi ukuthi sihlukanise unyaka kodwa siyakuthandaza lokho asisho ukuthi kuzokwenzeka ngicela nje manje kuzokutshela ukuthi ama date abaculi bazokhipha nini kulonyaka kulenyanga sikuyo uNovember nayo uDecember siyazi ukuthi ngomhla ka18 bese khiphile vele lapha ke ushwi mantombazana ngivele ukuthi angithi ushwi nomuntu ekhala ayijwayeleke le ndaba yokuthi ushwi usewahamba yedwa sahambi nomuntu ekhala ukhiphile ngomhla 18 November kanti ngakutshela khona ngithi ngomhla ka25 November kuzokhipha ugatshena usuka madoda insizwa yale phansi ophongolo bese ukuthi futhi ngawo umhla 25 ukhipha umuntu uyenziwa usuka umnandi ebhemile phansi enkandla emandaba uyena ke futhi ozokhipha ngayo lapha umhla ka25 siyamazi ke umuntu uyenziwa insizwa eyayikade ishayela ukuzana isiginci futhi insizwa emava amakhulu emculweni amaskandi siphinde edlule sithi ngafu futhi umhla 25 uzophuma umlungu angifuni ukuqamba manje ngithi ngiyazi ukuthi umlungu bani ngifuna ukuthi ngize angazi ukuthi ubani umlungu kodwa ke simlindele naye uye futhi ngomhla 25 uzokhipha iThoyela Ndidane siyazi ke iThoyela Ndidane insizwa lapha nezalwa iqhaweke leli lakithi lapha ke umfoko agcwenza lapha Ndidane bamse ukuthi abaningi ngoba njani uma eshentombi ikhuluma zexega umlemo somadoma akhandonina umphoso ethambo loqeza into zonke izinto maqede zimkhonkote bese uthi umhla ka2 December engicabanga ukuthi ke abaningi bayilindele kakhulu ngomhla ka2 December usuku olukhulu abane lapha kuzokhipha ukhuzana mfowampungo sephansi amandaba unomgqawo nomgqenge eqeba wayifuna inhloshana wavenhloko wayizwa inhlokomo bese kuthi ngawo futhi umhla ka2 December kuzophuma la kuzokhipha lapha noPotso umfowabo ngobese awusoma insizwa ke kadelete amageza ke lapha ke amavikela ambuso uzokhipha uPotso ke ngala lapha nomhla ka2 December bese kuthi ngawo umhla ka3 kuzokhipha phansi lapha umfowabo adlamini phansi emsinga madoda inkosi yamagcokama awusuka siyazi ukuthi insizwa ke futhi leya engashaya eceleni yabona nje ukuthi ke ngoba noduma kahle ezokhipha nenkosi amagcokama ezokhipha kuzokonakala kakhulu ingoma nje into yozidelete thina ke esithanda ke ingoma enonile sizokhuluphala sibe bangaka kuthi ngomhla ka4 December uzokhipha ugovozile usuka phansi futhi nayo ophongolo bese kuthi ngalapha umhla ka5 ukhiphe umroza fakude usoma insizwa yaphansi lemkhuze awusoma umroza ke siyazi khona insizwa ke yazivulela indlela ke lena ke emqini emaskandi hlukanisa unyanga ngayo le ngoma ethi sobulala uFandam bese uthi umhla ka9 December imfeze emnyama usoma nomfowabo khumalo phansi enquthu awusoma siyathemba futhi uzokhipha ingoma emnandi asazi noma kulonyaka imfeze emnyama izokwenza lokho yakwenza unyaka odlule ikhipha double disc ebiza 120 asazi noma kulonyaka izophinda yenze njalo kodwa nje asihlale emlindweni esihlale nje emlindweni silinde eziyemnothweni sihlale nje stop